siphinde sinibingelele babukele emakhaya izindaba ze-News 28 ezidlala 28 hours a day every day nizifundelwa yimina kanti ezihamba phambili kuleli hora. Inkampani ethile ekhiqiza uhlobo oluthile likaBhiya ithi iveze ukujabula okukhulu ngezindodla zemali ebayenze esifundazweni esithile kule mpelasonto edlule. Bathi kulesifundazwe esithile esidume ngokuthile bebeqala nqa ukwenza imali engaka. Le nkampani iphinde yaveza ukuthokozela kakhulu umdividiyo wasedladleni. Le nkampani ithi kuke kwaba nokudideka uma amakhasimende efika ethi azo-oda ibayede. Bahlukene phakathi ezinkundleni zokuxhumana ngalolu daba. Abanye bathi othile obonakalayo kulo mdividiyo bekumele bamkhokhele njenge-influencer. Kanti abanye bathi bekungamele naye asiphathe ngendlela abonakalise ukuziphatha ngayo kulo mdividiyo. Mlaleli, kungabe kuthini ukuphawula kwakho ngalolu daba? Kanti sizibeka lapha ezaleli ihora siphinde sihlangane uma kugamanxa ihora noma yiliphi. Lezi bekuyizindaba ze-News 28 ezidlala 28 hours a day kanti bezifundwa yimina.